Nedokameni namazuhloniphi ngeke egameni kaJesu. Haleluya. Awutshela sithi uzawusebingelela umfundisi. Uthi vuma phela. Ngiyakubingelela egameni kaJesu. Haleluya. Abafundisi bonke balapha ekhaya nabo umfundisi, i-leadership yebandla yonke. Obaba nomama intombi nensizwa i-worship team, Bishop siyabingelela egameni kaJesu. Thina sonke asishayele izandla bazalwane. Praise the Lord. Ngeke isikhathi sethu sibambela amavesi ambalwa, sofunda kaningi sikhulume kancane. Andibonge igama lenkosi. Ngifundela Luka 24 verse 49. Glory to the Lord. Ukhona ngasikhonza. Luka 24 verse 49. Hallelujah. Nize nembathiswe amandla. Genesis 26. Genesis 26 verse 1, 2 and verse 12. Jesus. Kwaba khona indlala ezweni ngaphandle kwendlala yokuqala eyayikhona emhleni kaAbraham. U-Isaka waya eGerari ku-Abimeleki inkosi yamaFilisti. Verse 12. U-Isaka watshala kulelo zwe, wathola ngawona lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu, ngokuba uJehova wambusisa. Verse number 2. uJehova wabonakala kuye wathi, ungehli eGibhithe, hlala ezweni engizakutshela lona. Awuthi hlala ezweni engakutshela lona. Verse 3. Ugogobale kulelizwe, ngizakuba nawe, ngikubusise, ngokuba ngiyakunika wena nenzalo yakho onke lawa mazwe. Alibonge igama lenkosi. Ngimele namhlanje ngikhulume ngendaba emfishane ethi kunesibusiso sohlala. Amen bazalwane. Kunesibusiso esifica umuntu ohlalile. Kunesibusiso esithola umuntu olindile. Hlalo masu kibuye bekezelela.
amusekho ngakho bazakala kodwa uNkulunkulu ufuna ukubusisa indodana yakhe umkhumbuza ukuthi ungacabangisa ukuthi ngokuthandaza ungacabanga ukuthi ngoba wena unomusa yingeke ukuthi ubaba wakho wonakela I pray ngenilanga abazukulu bakho baphumelele ngenkothi wena wanalela izwi likaNkulunkulu ukulalela kwesinye isikhathi khona kubi uIsaka watshala kulelo zwe wathola ngawo wona lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu. uhleli kuphi usegerana mithi kunani egerana kunendla anizwa la ihleli khona kunjani bezalwane uma uthi unendlela kusho ukuthi akukho lutho elihlekayo noma akukho lutho yabona umuntu othi ukhuluma naye athi ungaqali nje mina anginalutho haleluya lithi iBhayibheli kodwa uIsaka ngawo lowo nyaka wenze njani watshala mangithandaza ekuseni ngibe nombuzo ukuthi Isaka uyithatha imbewu ngoba kunendlala ngoba wonke umuntu anakho okuncane uyibambela bona kodwa mawutshala ngathi uyalahla khona nje balapha bazalwane bathi asinebutho ngoba babekela iphethe iphathi yabo nikhona bazalwane kodwa uIsaka wathi abanye bebaleka yena watshala uthi umbuzo wami ke sithandaza uyithatha imbewu ngoba phela kunendlala wena uhlale ekhongo uyithatha imali wena ufundanga uthole kanjani umsebenzi wena awaziwanga lutho kodwa udlule kanjani uthi angithi there is I don't know blessing ngayazi I don't know blessing uthole kanjani lomsebenzi ngoba awuqualify hey I don't know kodwa usalayo wenzile khona bengafanele ubakhazela inkingi ababuzo wena uthi angazi namas ngiphulo namatshe kwenzeka kanjani ungayitholi ingane akhaleleke ingane bonke uthi I don't hallelujah wakhe kanjani umuzi ungenamali I don't may the Lord give you I don't know blessing Lord to Jesus baningi abantu ababuza into eningi abaphenduki thina mangazi haleluya kodwa indiye asebenza nayo kalikhona njalo lamandiya kubahlangana alifakela umasithosana ngabe lonke yahamba nje iproblem kwaphela 6 months ngibone thushuka futhi azabona sidlala ngemali ayiflento uvuka kanjani ngabe lithufu lithi I don't ifika uNkulunkulu ahambe nawe akunika isibusiso singakhazeki akazoyibuza abantu ngazo bayazibuza baphinde baziphe Anoze bathi
singena nathongena khona siphethiswe ezitshela lolungile kuzohambela kahle noma kanazali noma kanangabani kodwa mayikhoza ekhaya kuzohamba kahle. God will bless you with an I don't know blessings. Lapho bafundi kuLuka 24 uJesu sezohamba uthi bona lamavesi angasekho ubesebabizile wabanika amandla. Haleluya. Wabathuma ngababili wathi abanikele imizini wathi umuzi abangenisa kona ongena kodwa abanqabela ukuthi inkathole hamba. Glory to Jesus. Kodwa bayise hamba uthi noma badlali nawo kodwa badefuna ukungenisa kwi-level yokulinda. Hambani niye Jerusalem nifike nilinde nize nibhathizwe abantu. Kunomehluko webhathizwa nokunikwa. Haleluya. Noma babefisa ukushumayela uJesu sehambile apho ukuthi bayolinda. Kunesibusiso sithola ngokulinda. Linda uthanda ungayibeki Uzophathwa nge-I don't know.
usubona ukuthi obajwayele bahambile. Akube ngikhona abantu. Unte kukhumuza into saqala sibaningi sakhaleni. Saye sancipha. Kodwa thina sahlalayo. Sikhipha phakathi manje. Haleluya. Bayakubuza abafundisi, niyakhe kanjani ngendaba enanda? I don't. Angiyazi imali yakhaleke yavelaphi. Kodwa ngikwaziyo wenzile okuhle kodwa umuntu olinde uNkulunkulu ayisheshi ukwenza into zakhe. Kodwa yena uNkulunkulu indlebe yakhe ayinzima ukuba izwe. Ungaphambanisa ukulinda nokuzwa. Uzwini uNkulunkulu wena linda. uDaniel wangena ku-21 days fasting. Kodwa uJobe wezwe ngosuku lokuqala. Jobe uhleli nje hayi ukuthi akezwile uNkulunkulu. Uyamthandaza uyithandaza lo nyaka uyizwile. Wena just linda nje uzothi mawusuthola izinto bathi abantu kanjani uthi nami I don't know. Verse 13. Verse 13. Ungavali wena. Vonda. Lowo muntu waba mkhulu kwalilokhu eqhubeka ukukhula njalo. Akufundele lapha. Waceba kakhulu. Waba nempumelelo enkulu. Waceba wabedlula bonke. Ngizwa. Isara ufikela uhamba nomntako kuphela ungenalutho. Usithatha phi lezinto? Uyithatha ku-verse number 5 ethi wahlala ubethi uNkulunkulu angasuki. Haleluya. Khona izinto ozoyitholiswa ukuthi umzana une-patience. Umzana ongathandazeli. Othi maselikhulumiwe izwi kuzoba njani. Yazi uNkulunkulu uMahlaba uka-Ashumezi ngevesi yabe ngishumayela ngayo. Sengalikhohlwa mina. Alikhumbule alisho kimi bese liyangisebenzela. Nangizwa bazalwane, lalela bantwana. Yonke imkhuleko ekhuleke endlu ayinexpire. Ngiyiphinda lapha. Yonke imkhuleko ekhulekela endlini nenyembezi zakho azipheleli. Njengoba sikhipha lesikipha phezu kwenyembezi zakho. One day uzoba umuntu omkhulu uzoceba. Abe ngakufuna uceba kodwa mina. Ufuna ukushumeza abantu abathi mama mgogo esimanike. Ngifuna niphumele niqebe, nibe nemali, nibe nemizi. Kodwa umntwana Oscar ungafi unomzondo. Bheka account yakho iphika. Thandaza ukuthi unagcine uze uphumelele. Kodwa iqiniso sikhulu sebasha sithi uJesu uyamgcina umuntu omusha, umgcina azaphumelela. Tshela umakhetha uzophumelela nawe. Tshela nomuntu uzophumelela nawe. Mase bebuza ukuthi uphumelele kanjani uthi angazi. Yobesho yuden ethi asinamanzi. Asinandawo. Asinamafutha. Manje asazi ukuthi oluphumelela siphumelele nawe. Angibonge igama lenkosi. Yini lesiyazi? Ungu-Alpha, ungu-Omega, ungu-Omega.
Ngiyazozana. Kodwa into emnandi ukwazi ukuthi noma nginganakudla namhlanje kodwa kuyeza. Haleluya. Ngoba ngakatshala. Yingakho thina mfundisi wena ngathi siyadlala masenzo JJ sizuke sinikele sawu noma singanakho manje. Kodwa ngoba sesifanele. Yes. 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 Izwi lakhe lingephuthe noma njani izwi lakhe halibuyi labathi. One day mahlabu yahlekisha soba nenkonzo yomthandazo lesokela ngomsombuluko ubani imoto ezu20 kanti nathi siwu20 phakathi. Mina uNkulunkulu engimkhonzayo mhlawumbe. uLazaro wamkhipha ekufeni. Wenze njani? Wamkhipha ekufeni. Kodwa akazi athi uNkulunkulu kaLazaro. Okay. Angani ngeke ngizise. Akazi kula ibiza ngoNkulunkulu abantu. uJobe waba namathumba. Kulo mwisa nikeza ukuthi kodwa akazathi uNkulunkulu kaJobe. Kodwa uIsa indoda enkabini uthi mina uNkulunkulu kaAbrahama uNkulunkulu kaIsaka manje uNkulunkulu eyibiza umntwana asebe nathi manje. Ayasebe nathi nanda asizukuya emhlanga siyabola sithanda kodwa uNkulunkulu khona la engenani akasiphe blessing that I don't know. May the good Lord bless you with the blessing of I don't know. Hallelujah. Because we're going to answer iphumelela. Zitsho namabhasari babuza ukuthi wenza kanjani kanti wena namangasi. Ngamthumela esikoleni kwase kuyenzeka. Kanti uNkulunkulu ukhumbula imithandazo yakho ka2007 uzoyikhumbula namhlanje. Haleluya. Amen. Zikhona izinto bazana empilweni yami engiyibuke. Ngibona ukuthi akubona umthandazo wami. Akubona ukuthi ngijwayele nobani. Kodwa ngathi unemthandazo kwama ephendulekayo. Uma wamayithandaza. Ngokulanda indawo umuntu uzaba esayo noma uzaba yini. Umthandazo uNkulunkulu umthandazo. Ngizwa nina ngazama. Ungalani uma uthandazela umndeni wakho. Ngoba lo mthandazo noma ungasekho, lo mthandazo uyibamba izingane zakho. Mazathiwa yini wena waphumelela bese khona ukukhumbula ukuthi ngokobani wehambisa into njalo. Kanti kamane Nkosi. uNkulunkulu uthembekile bazalwane. Udlala uNkulunkulu uthembekile. What's in the finish? Who knows that? Who knows that? Yeah, go to 12. As I see 19. Who are going to Bishop Norfolk activity? Sasu 6. Sibambe kusele. Wahamba thina sakhathala. Sakhala sawufuna umsebenzi ngoba kuminister aphile kahle. Saphuma sawusebenza. Sahamba sokwasala yedwa. Ngiyazwa. Wayibamba yethu umsebenzi. Namhlanje uThofo akahambi ngemoto. Ushintsha ama messages akalenza umuntu uNkosi. Wahla. Wena ungafakaza ukuthi ube wahlala. Obani nabo bakude.
lenkosi. Zonke namhlanje awulalelisi kakhulu. Umethembe uNkulunkulu ungafuni ukubonga amehlo. Kodwa umethembe. Angizwa bazalwane kanjani? Lo muntu wabo lithi Bible mawuhlekeza ngathi umfana basifuqwa. Lithi Bible esedile kodwa seyibili izinto zakhe. Kodwa amanzi awekho. Ngoba umuntu othandazayo akaphelele option. Amanzi akele kunendlala esomiso wathatha impilo lakhe. Umuntu okholwayo akwenza uyaphumelela. Wathatha impilo wayobumisa imthobo aphuma amanzi. Zavuka izitha amafilizi afike ebusuku ayibhima. Wathi uyabuza ngethio wayeke washona kwendawo wathatha impilo aphuma. Ngeke bakukhone bazozama ukuvimba yonke indawo kodwa uzolokhu uthushukile nje. Uzolokhu uthushukile nje. Ngoba ulungileyo kuyokuhambela kahle. Sinalena God bless you with it. I don't know blessing. Uthi Nkosi ngomhlaba abanye bayeke imishado babezophumelela kuyo bedidwa yisathane khona Nkosi ngisize sengisikile endaweni yakho